Singomakhanya sesithatha isinqumo sokuthi fusek nge-MK. Fusek ngempela futhi nge-MK. Fusek. Yabona angikaze ngiphoxeke kanje. I-MK ingiphoxile. And lokhu kuphoxeka kwami ngifuna ukunitshela kahle manje. Bonke abantu abajoyina i-MK ngenxa yami ngicela bawushiye phansi lo thufi loyo. Ngicela balishiye phansi lelo toilet. Abantu abavotela i-MK ngoba bebona inconywa yimina la ku social media. Ngicela bawashiye phansi amasimba. Ngicela bawashiye phansi. Mina sengithatha isinqumo sokubuyela kwi-ANC. I-ANC akaze ngivotele mina nje selongazalwa akaze ngivote. Ngiqale mina ukuvota ngo-2025 May. Yonke leminyaka akaze ngivote mina. U-2025 May ngangiqala ngqa ukuvota ngivotela i-MKP. Ingiphoxile, ingilalise phansi, ingidumazile. Njengamanje i-MKP amasimba umsunu. Njengamanje ngo-2029 ngizovotela i-ANC. Yini ebidala ngingavoti yonke leminyaka? Ingoba i-ANC bengicabanga ukuthi lisekhona ithemba lokuthi sothi masivota kwenzeke izinto eziright. Ngo-1994 ukuvota kwethu for the first time njengabantu abamnyama. Azange ngivote mina ngangise underage futhi ke ngangihluphekela kabi ngixakwe indlala. Angingenawo ngisho amandla okuvota. Ukuvota okwalandela lapho ngangibulawa indlala ukunya ngingenawo amandla okuvota. Yakhumbula ukuthi lolo voto lelo laphasisa uThabo Mbeki amahlandla amabili. Ngibulawela nje ipoverty. Ukuvota okwalandela lapho ngase ngiyisecurity ke ngumantshingelane. Kodwa nalapho ngangibhuqwa indlala ngingenawo ngempela amandla okuvota. Indlala ithe bhek kimi. Ngihluphekile ngihlale ngine-stress ngenxa yendlala. Ngingenalutho ngingazi ukuthi ngithathe ngihlanganise nani. Ngibabona abantu bebhiyoza bejabulela uZuma nami ngimjabulela kuwukuthi ngimjabulela anginamandla ngiwiki indlala iyangibhuqa. Angingenawo ngisho amandla mina okuyobhalisa makuthiwa kuyobhaliswa ngangingenawo amandla ngoba kwakumele njalo ngicabanga ukuthi namhlanje ke ngizodlana. Ingibulala indlala. NoZuma naye amahlandla akhe amabili. Ngo-2025 sike sathi ukuba ngconywana ke isimo ngakwazi ukuthi ngihambe ngiyovota ngethemba lokuthi umsholozi ukhona okungcono eza nakho ngethemba lokuthi njoba ekade upresident kwi-ANC nje zikhona izinto uZuma ngaphansi kwe-administration yakhe ezinhle eza-achievwa umuntu omnyama eSouth Africa. So masimvotela ke kwi-MKP besitshela ukuthi simvotela ngalelo themba lemsebenzi yakhe ayenze esangaphansi kwi-ANC ewupresident. Kanti uzovele aqoqe wonke lamaxoxo lawa ahlulwa ipolitiki wonke lezi gebengu igilamkhubi amaxoxo amaselesele lawa avela ayogcwala lapha kwi-MK yafi MK bayibulala iMK. uZuma namanje nginesho ukuthi kukhona okuhle abekuplanele thina njengabantu abamnyama ngokusungula iMK, kodwa ngoba wasondeza abantu abarong, imkhufefe yemsunu
MK ifile ithe ijiki MK yaqala manje yadweba isithombe kwabe ngathi into yefamily into yomndeni naye ubaba waqala wangaqaphela ukuthi ifamily yakhe isondela kanjani kwi-MK wangayiqaphela izinto ezinjengalezo namhlanje iMK vele ibukeka kuyinto yefamily kuyifamily business ngenxa yokuthi ubaba usemdala ezinye izinto akasakwazi ukuyinaka kahle akasakwazi ukuyiqaphela kahle ngoba usegugile ilapho ke la kusondelela amaxoxo lamaselesele lawa ahamba ayo dominate ikhehla laphana njengamanje kwayilona ikhehla liyintambama nje alazi noma liyaphuma noma liyashona ikhehla kwayilona luwumsangano nje libhizi lidaza inkani esiphelelwe isikhathi lidaza inkani engesenaju inkani nje engesenalutho nje engeke ize lenze lutho ngayo lenkani yalo engabe nje liyasarenda nje ikhehla ngoba vele alisenawo amandla okuma lisarende nje lisarende liyeke ukulolu hamba izinkantolo ngenxa yenkani ngoba uzuma into edala ukuthi alo ehamba izinkantolo ucabanga ukuthi usenawo amandla okufight akaboni ukuthi kuphelile manje akasenawo amandla uyabona ingakho ke uthi uhambisa abantu bakwa ICC enkantolo ufika uyaliluza uthi uhambisa uRamaphosa enkantolo ufika uyaliluza uthi ucontestela ukuthi ijaji intontoni lisuke kungene elinye uyaliluza akasenawo amandla ubaba akayeke lemisangano yokugqigqa izinkantolo amosha imali amosha energy engekho hlala phansi umuntu omdala udla impesheni udla ama benefits obu former president usumdala iqembu lakho zilidestroyile izinja zilibulele uyabona namanje Zuma sisakuthanda babo mdala namanje sisakuthanda Msholozi mfowethu namanje sikukhonzile asoze sakuzonda Zuma asoze sakuzonda umkhulu wethu ubaba wethu esimthandayo siyakuthanda siyaqonda ukuthi ugugile siya understand ukuthi uyikhehla manje nawe understanda ke phela uyabona nje ukube wawuyiphathisa okwe age yakho wawungeke uze uyongena ejele wona lo 2 months nje wona lo 2 months wawuhlala ejele wawungeke uze uhlale ukube nje uyaziqonda ukuthi age yakho ingakanani ebese nje uyitreata njengamanye nje amakhehla njengoba nawe uyikhehla ngoba ngeke uze ukubalekele lokho noma ungazama ukuthi hayi wena uintelligent wena uwise wena wazi politics awusenawo amandla ugugile manje zama ukuyitreata wena ukuthi at least ke uphile emzimbeni uyinake wena uenjoye izithukuthuku zomsebenzi okadwa usebenza usene energy ukusebenza isidingo singasekho Zuma ngoba nokuqala nje MK wayiqala ngenxa yokuthi bewunombono omuhle kodwa lo mbono uhlulekile ukusustaina ngenxa yokuguga bakugibela ekhanda bakurobha beqama ngamngqeshe baku-overpower baku-overtaker wasala nje uyintithithi nje uyisithombe serobot elikhomba indlela kodwa lingasakwazi ukuyihamba ingakho-ke nje singomakhanya manje sibuyela kwi-ANC manje sibuyela kukhongolose manje sithi thatha khongolose thatha khongolose thatha singomakhanya sibuyela kwi-ANC manje akudlalwa and ubuholo esisoba ngaphansi kwabo obakwaZulu Natal obase KZN ubuholi nje esisoba ngaphansi kwabo singomakhanya obase KZN sizwile ukuthi yadisbandwe ubuholi base KZN buzovuka izoba right iANC eKZN singomakhanya sibuyele ekhaya sibuyele kwi-ANC ingane zakwethu sizoyivotela ke kulokho sizoyivotela impela iANC sizoyivota kusukela nje manje ngoba kuleli ukhetho lizoba khona ngoNovember sizoyivotela iANC kuphinde ngokhetho la ngo-2029 sophinde siyivotele futhi iANC nje iyona kuphela manje inhlangano esizoyiphusha singomakhanya konke okunye akuthule lo baba we-NFP siyamdinga